أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض. Ngicela Allah umdali angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uthi awuboni yini? Kungani ungavula amehlo? Kungani ingqondo yakho engasebenzi? Awuboni ukuthi yonke into esemazulwini nasemhlabeni iyamkhothamela umdali wayo ngendlela yayo? Awuboni lokho? Allahu Akbar. Lahu man fis samawati wa man fil ard. Konke okusezulwini kuyamkhothamela nokusemhlabeni. Lalela ku-Allah uyakubalela. Washams, ilanga liyamkhothamela ngendlela yalo ongayazi wena. Walqamar, nenyanga iyamkhothamela ngendlela yayo wena ongayazi. Wanujum, nezinkanyezi zinendlela ezimkhothamela ngayo. Waljibal, nezintaba. Washajar, nezihlahla. Wadawab, nazo zonke izilwane. Wadawab, nazo zonke izilwane. Wakathirun minan nas, kanye nabantu abaningi. Allahu Akbar. Nabantu baningi abantu abakhonza umdali. Wakathirun haqqa alayhi al'adhab, abaningi ngokweqiniso bangaphansi kwesijeziso sakhe. Laba bangamkhonzi Allah uyakutshela ukuthi yonke into engiyidalile. Uzwile ukuthi Allah uthini? Uthi wadawab. Allahu Akbar. Nezihlahla nani, nazo zonke izilwane zakhe azidalile. Isinambuzane, isilwane, yonke into eney'nyawo ezihambayo iyamkhonza. Ngicela ukukutshela ke mfowethu nawe dadewethu ukuthi njengoba iqaqa, uzwa kuthiwa nje iqaqa alizizwa ukunuka, iqaqa liyanuka. Lingcono iqaqa kunawe wena ongamkhonzi umdali, ngoba lona liyamkhonza umdali linuka linjalo. Ngicela ukukutshela ukuthi ingulube, njengoba uyinyanya kangaka ingulube uthi ngcolile iphilo odakeni, ingcono kunawe ingulube ngoba yona iyamkhonza umdali. Akusho mina, kusho umdali wakho. Uthi yonke into eyisilwane ehamba ngeinyawo iyamkhonza. Wena ke ohleli ungakhonzi umdali wakho, uhlulwa ingulube, uhlulwa iqaqa. Angikhathali mani ukuthi ungabala siphi isilwane esingcolile, impukane, iphela, konke lokhu wena okunyanyayo, uthi umdali kuyamkhonza ngendlela yawo. So zonke lezilwane wena ozinyanyayo, othi azigezi, othi zingcolile, oqhamu, you name them, zingcono kunawe ngoba zona ziyamkhonza umdali. Wena ongamkhonzi umdali zingcono kunawe lezo zilwane lezo. So umdali uthini? Uthi bakhona abaningi abamkhonzayo abafana nathi, kanye nenqwaba futhi ehamba ngaphansi kolaka lwakhe kwesijeziso sakhe, abafana nawe wena ongafuni ukulalela. Lalela ukuthi umdali uthini? Waman yuhinillahu fama lahu min mukrim. Uma Allah esekuveza phambi kwabantu, eseveza amahlazo akho, esekwehlisa isithunzi sakho, esebonisa abantu ubunjalo bakho ukuthi kahle kahle wena unhloboni kapende. Allahu Akbar. Uthi Allah min mukrim, lahu min mukrim. Akekho umuntu ongabuye ayibuyise leyo nhlonipho kuwe. Akekho umuntu ongabuye akubuyisele leyo nhlonipho uma ngabe Allah esekwembula, esekuveza amahlazo akho, esekuveza ubunjalo bakho, njengoba baveza nje phambi kwenu namba niyababona. Abaphinde labo bantu labo babe nesithunzi. Ulala kanjani nomkamuntu unomkakho bese wena ufuna ukuba nesithunzi kusasa? Ihlazo lento wena oyiyenzile. Ulala kanjani nabazalwane ebandleni, unonkosikazi wakho ekhaya, ulala kanjani naye? Ihlazo lelo Allah uyakuveza, umdali uyakuveza ukuthi mboneni umfundisi wenu, ukuthi mboneni ubishop wenu, mboneni umdikoni wenu, mboneni umvangeli wenu, mboneni umshumayeli wenu ukuthi ubole kanjani.
uyimpisi egqoka isikhumba semvu, umboneni nangu phambi kwenu. Uthi Allah mangabe sekudicilile yena, mangabe yena ekwehlisile, tu'izzu man tasha, unikeza i-honor, unikeza inhlonipho, isithunzi kuloyo amthandayo, wa tudhillu man tasha, ayehlise loyo yena athanda ukumehlisa futhi. Allahu akbar. Inna Allah yaf'alu ma yurid. Allah wenza into ayithandayo ngendlela ayithandayo, ngesikhathi asithandayo, ngendlela yena afuna ngakhona. So nampa abaholi benu uyabaveza phambi kwenu ukuthi nibabone ukuthi banhloboni kaPende, bayizimpisi ezigqoka izikhumba zezimvu, bandukisa kodwa nina niboni, noma nibona you are following them blindly, nibalandela niphumputhe sengathi anibaboni nibabona. Sengathi umdala ngasivula amehlo, asivula ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.